Qhamukelani. The first one, second one. Why you want to pause? Why you want to? The short and the tall. The short and the tall. The black and the white. The black and the white. Right, guys. Nyan interview ke man yazi interview. Nxumalo Khono, where are you? No, it's a fairways. Fairways. Siyamdinga umsebenzi. Hayi, ngizokwenza. Ezosihlalisa phansi hawo. Sobathathu. Ngichaza ukuthi ngifuna ukuthatha omunye. Asimdingi? Simhlaba phansi ngegqom cash. Ngicela simhlabe ngegqom cash umsebenzi. Fogo vezwa. Fogo vezwa. Jot nathina leskind. Alrighty. Papa yini ngesobonana. Ngelikilaka.